Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Makube kini umusa nesihawu nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu na kuKristu Jesu inkosi yethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalela njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba siholwa ukuba sibe nokuqonda izwi lenkosi uNkulunkulu wethu. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download kuma-mobile devices enu, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphone kuma-app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba uJesu Kristu ekhazimuliswa. Kulabo abalalele emva kokuthi sebelalele abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu ukuba bathathe imininingwane abayibona eskrinini mawubukele noma imininingwane engizoyishiya njengamanje njengoba sonke silalele. Nalabo abafuna ukuthula ubufakazi uJesu Kristu eyibonakalisile empilweni zethu ukuba unguthembekile, wakushiya nomyalezo ukuba udlulisele kuzo zonke indlebe ezilaleleyo izwi akunike lona ukuze ulithumele silifowade kubo bonke abantu abalalele inkosi mayivumile ithinta inhliziyo yakho. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela ekumele umkhonze uNkulunkulu ngayo ngenxa yemfundiso eziningi eziphambene nesifundiso esiphilileyo, izwi lenkosi yethu uJesu Kristu eliyiqiniso nokuphila elitholakala ngeBhayibheli, ukuba nawe uthathe imininingwane ukuze uzoyithumela imibuzo onayo uNkulunkulu mayivumile ukuze uzokwazi ukuphenduleka. Ngizoqala nge-email address la sizokwazi ukuxhumana khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizoxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Bazalwane, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube ngokuphelele kwazo njengoba zi-uploadwa. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzolithola izwi eliphilileyo njengoba uMoya oNgcwele esihola ukhazimulisa inkosi uJesu Kristu nokufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa ngumuntu ngentando yakhe. Ungakhohlwa ukuthumela izihlobo zakho nabo bonke ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamkhonza uNkulunkulu nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuba lokhu enisuke nifundiswa khona ngabe inkosi uJesu Kristu iyakufakazela yini njengoba efakazelwa kwizincwadi zonke iBhayibheli. Bazalwane, ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi inhliziyo zethu mazivundele zithambele izwi eliyiyona imbewu ekumele ingene ngaphakathi kithi, namanzi amakhizo asuka ezulwini ekumele avuselele lembewu engaphakathi kithi, izwi lenkosi uJesu Kristu, ukuze sithele izithelo ezifanele ukuphenduka empilweni zethu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni empilweni zethu njengoba sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho Nkosi uJesu Kristu. Usithethelela amacala ethu, usipha amandla okuthethelela bonke abasonayo, size singangeniswa ekulingweni kepha sinqobe kukho konke ngezwi lakho, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, igama lami nginguNkanyiso Bright Zulu, ngihamba nomfowethu
uBradley Sebola nomfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi ejula ngokwemfihlakalo yombhalo inkosi yamakhosi uJesu Kristu yena yedwa oyiqiniso ekhazimuliswa kule ndawo ngamandla enkosi yethu uJesu Kristu. Siyanibingelela nonke bazalwane njengoba nilalele kuzo zonke indawo enikuzo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, inkosi yokuphila umnini mandla onke, uNkulunkulu wamazulu. Siloke sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu, yinye inkolo, yinye inkosi, munye umbhabhadiso, uNkulunkulu okithi nophezulu kwethu sonke, okunguye obusayo emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Siyambonga uNkulunkulu mihla yonke ukuphila kwethu, lapho khona uNkulunkulu efikile kithi wazambula ukuba yena ungubani. Namhlanje sihamba ngokuthuthumela, satshiswa ukukhulu kukaNkulunkulu. uNkulunkulu mkhulu uyamangalisa. uNkulunkulu mkhulu uyasabisa. Uyesabeka. Uyathandeka kepha uyasabeka. Kuningi okwenzakalayo singaqondi oNkulunkulu. Izinto ziqala kamoya bese ziyenzeka ngokwenyama, lapho khona sikwazi ukuthi sithole ukuthi senze izinto ngokungaqondi, kepha indaba iqala kamoya. Kuyaba khona isixakaxaka engqondweni yakho nasemoyeni wakho nasenhlizweni yakho, kube khona isiphithiphithi lapho khona usuke ungaqondi ukuthi konke lokho okuzwayo ngabe kudalwa yini, ngokuba impi ikamoya. Kepha mase ufinyelele eqinisweni, wafika kuJesu, uba soqonda ukuthi impi isemoyeni. Uma ungazi uyalwa impi ngenyama nangemizwa, kepha ungakwazi ukuzuza nokunqoba ngokuba usebumnyameni. So uma ngikuthatha manje ngikuvalele endaweni emnyama, bese kuba khona izinto ezokweba noma zikushaye kepha ungaziboni. Uzolwa kepha wazulwa nobani. Amen. Amen. Uzogcina sowushayiseka ezindongeni noma sowushaya izindonga uze ulimale. Uzolwa uze uphele amandla ngokuba awuboni. Kunjalo ke ukuba senyameni, uhamba ngokwenyama, ubanjwe izinkinga ezisenhliziyweni nasenqondweni nomphefumulo wakho, lapho khona umoya wobumnyama ucindezele, uyisiboshwa emoyeni. Uyalwa ngenhliziyo yakho, khona izinto ongaziqondi, khona izinto ezenzakalayo, but awunakho ukuqonda ngokuba usebumnyameni, ngokuba awunaye uJesu. uJesu ngukukhanya. So uJesu mayelethe ukukhanya, ulethe isixazululo sezinkinga zonke onazo, sezinkinga zonke ezikubambile. Uma ukhala kuye, ukholwa nguye ngokomoya nangokweqiniso, uyakwazi ukukhululwa kamoya ngokuba uJesu ungumkhululi ngeqiniso nangokuphila. So uma ngisho kanje ngifuna ukuchazela ukuthi ayikho into neyodwa ongasenzela yona uphumelele ungenaye uKristu.
Angikhulumi ngezinto eziphathekayo. Ngokuba abaningi banayo imali kepha abakwazi ukulala ebusuku. Banemali, abafazi bayafeba noma bayaphinga. Nabafazi banamadoda kepha bathi bashadile, babefuna imishado kepha imishado bakuyona namhlanje iphelile. Baphila ngaphansi kwezinhlungu. Ngokuba yini? uJesu azange abe isisekelo sakho konke okwenzile. Ngikhuluma nje abaningi banemali kepha bayizigqila zezidakamizwa. Ugwayi, utshwala, main drugs, inyawube, iwunga, ubufebe, umtshontsha, uqamba amanga. Lokho kukwenza ube isigqila sesono. Ufuna ukuziphathela wena impilo yakho, uzibone ukuthi wonke amandla asenyameni yakho. Ugcina sowenza amacebo ukuthi ukwazi ukuphuma ezinkingeni zakho ngokuqonda kwakho, bese uyaphuma endleleni yokulunga. Kepha uma uhlala kuJesu, uthi uJesu ngiyohlezi nginawe. Uthi uma ungenakho lokho ufuna ukubona ukuze uzibone ukuthi ke uphelela utho, bese uzibona ukuthi wena unakho konke noma uphelele ngalokhu onakho. Uma ungakuboni lokho odinga ukuthi ube nakho njengemali, uzibona ukuthi impilo yakhe ayiphelele. Yonke into oyicabangayo ucabangela i-direction ikhombe emalini. uJesu awumbeki indawo. And uma somcabangela uJesu for imali kuphela, sizokhohlwa ukumdumisa, sizokhohlwa ukumbonga, sizokhohlwa ukukhuleka sibonga impilo. Ngokuba sifuna lokho esikufunayo. Inhliziyo inomona, inhliziyo ikhuni. Kepha uJesu usinika ukuphumula. Ingakho ethi yaneliswa yilokho kunakho. Uma unezimpahla zokugqoka nendawo yokulala, lokho kwanele. Ungakhathazeki ukuthi uzodlana. Angikhulumi ngabantu kuphela, ngikhuluma ngami uqobo, ngumuntu. Umoya loyo esimele sikhululwe kuwona. uSathane ngapha uyagabisa ngakho konke angafuni ukuthi sikubone, sifise ukuba nakho, size siphume endleleni yokukholwa. Ngenxa yokuthi uyazi ukuthi inhliziyo ingumkhohlisi, ifuna zonke izinto ezibonayo, iyalangazelela konke okukhazimulayo emehlweni ayo. Silahlekelwe ubungcwele, silahlekelwe ukuphila okuphakade ngenxa yokuthi izinhliziyo zethu namehlo ethu awanamkhawulo. Ngokuba sibona abanye abantu benza nathi sifuna ukufana nabo. Ngoba naku mhlambe badumile noma bayaziwa noma banemali, batshela ukuthi bayakholwa kepha benza izinto eziphambene nobungcwele. Sibona ukuthi labo bantu uNkulunkulu uyabathanda ngokuba banezimoto, banemizi, banemali, benza lezi zinto ekuthiwa bangazenzi. Sibona ukuthi ke uNkulunkulu akanenkinga naba bayazenza izinto ezokungcola. Kepha banemali, ukuthi uNkulunkulu akanenkinga. Iwena okhuluma lento oyikhulumayo ngokuba ufuna ukusibopha, usenze izigqila zobungcwele ngamanga akho. Singabe sayibona inkazimulo kaNkulunkulu. Siphile ebufebeni, siphile emangeni, siphile otshwaleni, siqhubeke sihlabela amadimoni ngapha sibe sithi ke sikhonza uNkulunkulu. Siqhubeke sibize amadlozi ngapha sithi sikhonza uNkulunkulu. Siqhubeke silande iziwasho, siqhubeke sishumayele ngathi ke ayikho into ekuthiwa isono. Sesishumayela imali nakho konke okuzojabulisa inhliziyo. Kepha siphila ebumnyameni.
usathane vele inhloso yakhe usenza sidwanguze ebumnyameni kuze kufike isikhathi sokuphela komhlaba. Uma uJesu ethi ke wozani nonke nina enikhetheleyo enisindwayo ngiza kuniphumuza. Uma sowuza kuJesu usuke sowufuna indlela efanele yokuphila esibizelwe ukuba siphile ngayo. Usuke ungafuni izinto eziphathekayo kuNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu uyasitshela ukuthi zonke lezi zinto esizifunayo nabantu bezizwe bayazifuna ngaphandle kokufuna uNkulunkulu. Bafuna lezi zinto. Kepha thina uthi masifune umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo. Zonke lezi zinto esizifunayo ziyobe sezinezelelwa. Manje sibuye silahlekelwe ubungcwele nesambulo ngenxa yokuthi sibuka ngehlo lenyama singabe sisabheka ngehlo likamoya. Unzima ukuba isoni. Unzima ukuphila ubungcwele kepha kumnandi uma sokuqonda kusho ukuthi uthini ungcwele. Ungadela konke ngenxa yobungcwele. Ngokuba uJesu uthi ukuyakusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke kepha ulahlekelwe ukuphila kwakho. Yini oyakuyinikela ekutheni uhlenge ukuphila kwakho noma umphefumulo wakho? Ngakho ke izwi likhishiwe kepha asililandeli izwi, silandela abantu kunezwi. Uma sesilandela abantu sesiyeka isinkwa ekumele ngabe siyasidla. Ngesikhathi silandela labantu sibalandela basiholela ekufeni nakwindawo yesomiso nendawo yendlala. Amen. Ngalesikhathi wena ujabuliswa ukuthi bakhuluma kamnandi, basho amazwi azojabulisa inhliziyo yakho. Ubungcwele bukhuluma nenhliziyo yakho, bushaya isono, kuba buhlungu enhliziyweni, kuba buhlungu emoyeni, uhlukaniswa nezinto obususondelene nazo wabambelela kuzona zanamathela kuwena. uJesu afika azozihlubula lezo zinto ukuze wena usale ube yile ndlela uJesu afuna ube yiyo. Yebo, kubuhlungu kuma la. Izwi alikhulumi nawe kuphela, likhuluma nami izwi, liyangishaya izwi kuzona zonke izenzo zami neziphambeko zami. Angeke ngikwenzele isibonelo ngalo eBhayibheli ukuthi alikhulumi nawe kuphela. Ngizokuvezela incwadi mase ngikuphe ubufakazi noma ngebona ubufakazi nje kube yinto engifuna ukuyikhipha esifubeni ukuze ihlale lapha uyiqonde ukuthi izwi alikhulumi nawe kuphela, likhuluma nami. Ongiphi incwadi Romans chapter 2 from verse 1 ukuthi nje siqondise Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili ivesi lokuqala. Siqondise indlela yokuqonda izwi likaNkulunkulu. Ungathi mekushunyayela uthi ulwa nathi izwi elingumahluleli. Mina ngishumayela izwi njengoba uJesu wayeshumayela izwi. Uma iBhayibheli lisho lokho elikushoyo, kufanele sikulwele ukuthi sikwenze lokhu iBhayibheli elikushoyo. Ngokuba akukho noyedwa umuntu oza kuphunyuka. Oh Jesus. Kubuhlungu kakhulu ke uma ukholwa noma uzibiza ngekholo. Ulivula iBhayibheli, uvuka uthi uyahamba enkonzweni, uyahamba esiguqweni. Kepha awulilandeli izwi. Kubuhlungu kakhulu kuwena. Ngokuba uyowahlulela ngento yaziyo endiyoshawa kakhulu wena. Ushawela ukuthi wone sowazi. Ngiyoshawa kakhulu nami ukuthi ngonese ngazi. Oh Jesus. Uma lithi iBhayibheli uma wena
wenza kahle Amen. kepha wona so wenze kahle isikhathi bese uyafa konke okwenzile kahle kuyalitshalwa kubhekwe isono uma bowuyisoni bese wena uyaphenduka ushiye konke ukungcola uphile impilo yokulunga kukhona konke ukungcola kwakho kuzokulitshalwa bese kubhekwa ukulunga kwakho ngeke ke lokho sikushintshe ngokuba ukuthi uNkulunkulu indlela ahlulela ngayo akakhethi buso bamuntu. So incwadi yamaRoma sahluko 2 le ngifuna ukukuvezela khona into ebalulekile. Angikhulumi ngami kuphela, ngikhuluma ngawo wonke umuntu ozibona ukuthi ulungile nomuntu othi uyafundisa izwi eliseBhayibhelini. Fanele aqonde lokhu okhulunywa izwi. Lithini? Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili ivesi lokuqala. Romans chapter 2 verse 1. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu. Yabona iBhayibheli lithi awunakuzilandulela wena muntu. Noma ungubani, Yezwa indaba, noma ngabe ungubani owahlulelayo njengoba ngimla ngezwi yashumayela izwi liyahlulela isono. Mina ke ngoba ngimi ngiyahlulela isono, angahluleli umuntu. Isono ekumele silahlwe, angilahli umuntu. So mina ke njengomuntu omile la ngishumayela ngokuthi umuntu alahle isono, anginakho ukuzilandulela ngokuba yini, ngokuba ngalokho owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena. so manje uma ke mina ngithi hlukana nokufebe, kepha mina ngibhizi ngilala nabanye abantu besifazane, mina ngiyazilahla futhi ngizoshawa kakhulu ngokuba mina ngiyadelela. Ngitshela abantu ukuthi mabahlukane nokuganga, kepha mina ngiyaganga. Ngitshela abantu ukuthi abayeke ukudawa utshwala, kepha mina ngihamba ama night club, ngihamba indawo zobumnandi, ngiyojabula, ngiphethe amasavana nama Heineken, ngihambe ngiphuza utshwala, lokho ngicifa amehlo, ngicifela amantombazane. Uma kuukuthi uyashumayela ukuthi abantu abahlukane nobufebe nobutabane, kepha wena usitabane, imvimbo yakho izoba mkhulu kakhulu, uzobe udatshuma esihogweni. Hallelujah. Awukwazi ukuthi uphathe izwi likaNkulunkulu bese uzitshela ukuthi wena awungeke uze wahlulelwe, ngeke futhi wena uzujeziswe uma wona. Akukho nakodwa encwadini lapho khona kuthiwa wonke umuntu okholwayo uma ona uyagxolelwa. Uma uvuma izono zakho uhlukana nazo ziyakuthethelelwa. Yes, Lord. So manje nake na indaba ngiveza lencwadi le, ngifuna ungivezele Romans chapter 12 from verse 12. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 12. Yes sir. Ethembeni nithokoze. Ethembeni nithokoze, osizini nibekezele. Ekukhulekeni niqinisele njalo. Awuhlehle kancane uphinde ufunde futhi uverse 12. Ethembeni nithokoze ethembeni. Ithemba ilethemba esilindele esingakufinyeleli kulona lasezulwini. Masithokoze ngokuphilela izulu sisake emhlabeni. Mase ithini? Osizini nibekezele. Nayo indaba le khona ngifuna siye khona. Siholelwa ekuphileni, sihlangabezana nazo zonke izinhlobo zezinhlupheko. Kepha ekuhluphekeni akushiwonga ukuthi sifunele indlela yakho, sibekezele.
ukubekezela into ehlula abantu abaningi, ukuhlala ekubekezeleni. Ngisuke emlazi ngiphila impilo vele ebingacacile indlela engikhule ngayo. Ukuhlupheka ngokuba nakho awunayo uJesu. Kepha ukuhlupheka ngoba nakho awunayo imali akubona ukuhlupheka lokho. Ngokuba namhlanje ngimile la angizange ngibulawe ungabi nayo imali. Bengikwazi ukudla. uNkulunkulu benza indlela. Ekuyiyona ke manje into efuneke ngibheke ukuthi uNkulunkulu uyenzile indlela, kepha umntshontsha noqamba amanga ukuze ngifidise isisamo uNkulunkulu azange akwenze lokho. Bekuzenzelwa yimina ngokuthi ngithembele enyameni. Inhliziyo ingumkhohlisi. Bengihamba ngesikoleni, ngihamba ngezinyawo. Bengitshontsha ukudla kwezingane esikoleni ukuze ngidle. Bengitshontsha imali ekhaya ukuze ngikwazi ukuthenga. Bengenza noma ngabe yini ezokwenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole lokho engikufunayo. Ngakhula ngenza izinto eziningi eziwukungcola. Kepha uNkulunkulu inhliziyo yami, impilo yami wayilondela isikhathi esaziwa nguye ukuba ngazi lutho. Ngakhula ngaze ngaba mdala ngaqeda isikole. Ngidlula khona ekufebeni. Kwinzondo, umoya wencindezelo lapho uSathane efuna ngiphile khona. Ngangena ezintweni zasemhlabeni ngenxa yokufuna udumo nemali. Sifuna ukuba abalingisi, sifuna ukuba abaculi. Sifuna ukuba usaziwayo. Ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngize eCape Town ukuze ngiqhubeke ngimodele. Kepha konke lokho bengikenza ngongwabe, bengikenza ngoba ngingazi, ngingaqondi, ngingenalo ulwazi. Kepha emehlweni ami bengilungile. Ngilala nezingane zabantu, ngiziphula izinhliziyo. Mina ngizibona ngilungile. Ngahlala nabantu bengisiza. Ngaze ngafuna ukuzimela. Umsebenzi mesuqala uSathane sefuna ukwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi uyakubamba ngendlela efanele ukuze uzohlala kuyena. Uyakunika lokhu okufisayo nalokho okusukelayo ngesikhathi esithize bese bona ukuthi ukukhanya kuzofika kuwena. Amen. Lord Jesus. Wayenza indlela uSathane ukuthi ngikwazi ukuthola imisebenzi yokumodela, ngikhangisa ngezimpahla, ngenza nama-advert, ngikhangisa ngotshwala, sengihola imali yekesile. Ngakwazi ukuthi ngithole indawo yami yokuhlala. uSathane ufuna ukusimangalela phambi kwaNkulunkulu. Akafuni sibe msulwa phambi kaNkulunkulu. Kukho konke engikwenzile akukho okulungile. uSathane wayiletha iCovid. Yona yonke imali ebengenza sengikwazi ukuzihlalela ngedwa. Bese ngihamba ngiyohlala eclubini, erestaurant. Ngibhema insangu, ngibhema ugwayi, ngiphile ebar. Ukuze mina ngijabulise inyama yami okwesikhashana. Theme sifikile iCovid yaphela lo mpilo yaphela imali. Indawo engihleli kuyona kufanele ngirente. Ba understand okwesikhashana. Waphela u6 months. Ngiloke ngiletha izistory. Theme siphelile iCovid basebethi bafuna ngiphume. Omunye wangiyala ukuthi angihambe ngiye ka-Department of Housing ngiyobachazela istory.
Ngiyakweleta kepha ngifuna ukuhlala futhi phezulu kwendawo lapho engikweleta khona. Ngaphambi kokwamukela uJesu, yonke lento yenzeka ngaphambi kokwamukela uJesu. Ngahamba ngaka Department of Housing abachazela abanginika izincwadi namaphepha ukuthi ngisengahlala until ngize ngithole umsebenzi. Umsebenzi awuvuki kwakuphela izinyanga. Ke uJesu bese fika ungifica ngiphakathi esikweletini ekungcoleni. Ukumthola kwami uJesu ngathi ngiyiBhayibheli kudala ngifika le Cape Town. Ngizongena esontweni lamanga lapho besifundisa khona ukukhohlakala. Kepha iBhayibheli ngalibeka. Ngithe sengiqala uJesu sengqongqoza ngalithatha iBhayibheli ngalivula ngoba sengifundile izincwadi eziningi. Kepha uJesu wathi angisondele eBhayibhelini ngalivula iBhayibheli. Bese ngilivula iBhayibheli ngilifunda sakudlala ngihamba amashuthi ngiyoshutha nemodeling ngiphethe iBhayibheli ngihambe ngiyafunda angazi lutho. Ngihlangana nomunye umfundisi umunye umbhemi engangizona naye owangihlanganisa naye umunye umbhemi waseKongo wangihlanganisa nomfundisi waseAmerica esontweni abalihambayo. Elinye futhi isonto lokukhohlakala lapho khona umoya engcwele engekho. Ngathi ke ngokuba ke sengiyalibona iBhayibheli nginalo akangifundisa akazange ngifundise lutho. Umoya engcwele wangenzela indlela ukuthi ngithole umusa ukuthi ngiqonde iqiniso. Amen. Mase ngiqonda iqiniso ngisahleli endaweni engiyikweletayo. Mina ngibona ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa kanti noSathane ungibambile ukuthi ngiqhubeke ngisolakale phambi kaNkulunkulu. iBhayibheli bese uliqonda sowazi kahle. Lithi ongifundele khona ngizoqhubeka ngichaze lento ukuthi ithini iBhayibheli. Ethembeni nithokoze. Yebo baba. Osizini nibekezele. Yes sir. Ekukhulekeni niqinisele njalo. Yebo baba. Hlanganyelani nabangcwele. Ekusweleni kwabo mina ke babengekho abangcwele. Nonke umuntu futhi kufanele asebenze. Kepha kunezikhathi lapho khona kuba khona isomiso. Uwona wonke abasizini. Kwakukhona isikhathi esomiso ngesikhathi saseGibhithe. Kwakukhona isomiso ngesikhathi uAbraham esaphila. Isomiso into ehladlihlala ibe khona. Kwaba khona isomiso emva kokuba uElijah ekhulekile enkosini ukuthi ke linganethi iminyaka emithathu. Kwakukhona isomiso befuna imvula kungekho zitshalo. Kepha uNkulunkulu uthi ke masihlale ekubekezeleleni. Bese thini? Hlanganyelani nabangcwele ekuswelweni kwabo. Nikhuthalele ukungenisa izihambi. Babusiseni abanizingelayo. Busisani ningaqalekisi. Qhubeka. Thokozani nabathokozayo. Yes sir. Nikhale nabakhalayo. Manibe inhliziyonye. Ningazindli okuphakemeyo. Yes sir. Kodwa yaneliswani ngokuphansi. Ningazishayi abahlakaniphileyo. Yes sir. Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Yes sir. Nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu. Yebo. Hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseli nina bantwana bathandwa. Usho uJesu ungaphindiseli yokubi ngokubi. Ningaziphindiseli nina bathandwa. Yes sir. Kodwa dedelani ulaka. Shiyani ulaka. Ngokuba kulotshiwe ukuthi impindiselo ngokwami ukuphindisela. Impindiselo ekaJehova. Ngiyakubuyisela mina isho inkosi. Yes sir. Kepha uma isitha sakho silambile
siphe sidle. Yes sir. Uma somile siphuzise. Ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Yes sir. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Nqoba okubi ngokuhle. Ngakho ke kwesikhathi uhamba ungenayo uJesu uyalwa impi ongayiboni. Ulwa impi yendlala ngokwemali ubona ukuthi uzoba utho mase unemali. uJesu uthi masithembele kuye sihlanganyele kuzona zonke izinkinga. Manje ke uma uNkulunkulu ethi ungakweleti umuntu kusho ukuthi akufanele ube nezikweletu. Ngalesimo ke seCovid ngaqhubeka mina lebe ngihleli khona ngahlala ngenxa ukuthi senginencwadi engiyitholile engivunayo ukuthi mina bengikhokha imali yentela. Kuwumthetho lokho ukuthi mina ngingahlala njengoba ngingakubi nawo umsebenzi ngingenayo imali engenayo. Kepha ke the uJesu mesezambulile kumina ngaqala ke ngafundisa ke manje izwi moya ingcwele esezambulile kumina. Ngiyashumayela umuntu engimkweletayo uyabona izinto engiziphostayo. Usathane usefuna indlela yokungena kulomsebenzi kaNkulunkulu engwenzayo ngokuba mina ngihlalile lebe ngihleli khona ngaphandle kokukhokha imali yentela. So manje kuyahamba sekufika isikhathi lapho khona usathane mesefuna ukukhumbuza ukuthi wena unecala usekuthuka ngalo ivangeli. Seke manje kuthiwa ngiyashumayela mina kepha ngihlulwa ukwenza ubulungiswa. Ilapho khona ke sekuvela ukuthi kukho konke ukuhamba kwami ngiyasoleka. So uma esekhuluma kanjalo umnini wendawo kusho ukuthi mina kumele ngiphume. uNkulunkulu wangenzela umusa ngayo ubrother Bright. Brother Bright wayenontombazane ohlala naye. uNkulunkulu wenza indlela ukuthi intombazane iphume ngenxa ukuthi ibiphila impilo engaqondile. uBright bese ukhulekile lo moya lo ukuthi ususwe. uNkulunkulu wayenza indlela wahlala indawo le uBright for unyaka ngekho umuntu uzongena ngokuba uBright usekhethe impilo yobungcwele. Kepha manje abantu bayafika mebezwe umthetho aphila ngaphansi kwawo bonke bayaphuma. So kuhamba kuze kufika kulesikhathi lapho khona ke umnini wendawo bengihlala khona akhulume lamazwi ukuthi mina ngithi ngiyashumayela kepha ngihlulwa ukwenza ubulungiswa. Ngase ngimchazela uBright kanti uBright wethe vele kudala angize ngizohlala naye. Mina sengidadazeliswa ukuthi kuthukeka ivangeli ngenxa yami. Kwayimanje ngiphuma. Bese ngiphuma sengilandelwa incwadi nama-email ukuthi ke fanele ngikhokha yonke imali engiyikweletayo. Ngivele nginesifiso sokuyikhokha imali yonke engiyikweletayo. Kepha uma isikhathi singavumile ngokuba ekuhlukaneni kwami nokumodela imisebenzi ebengiyenza engifakela imali ngithi le mali le bengikwazi ukuthi ngithole kalula imisebenzi yokuadvertise utshwala nokugqoka izimpahla ezingekho ekungcweleni. Akusenzeki manje mase ngitshela abantu engisebenza nabo ngaphansi kwabo ukuthi angisafuni ukwenza imisebenzi ethize. Angisayithola imisebenzi ngenxa ukuthi mina manje sengiyayikhetha imisebenzi. Kanti ngisaphilela usathane bengithola noma imuphi umsebenzi ngiyithola imali. Kepha mase uphilela uJesu so uyaqala manje uthwala kanzima.
So abanye bayezwa ngendaba ekuthiwa trading nginolwazi ngayo. Manje kunento ayifakayo futhi uSathane ekwenza ugcine so libaziseka kweqiniso ukuthi kufanele wenze ubulungiswa. Imali uyayenza noma ingeningi lo mali encane. So mina ekhambeni kwami njengoba ngihleli kule ndawo sengiyakweleta 87,000 rand eflatini. 87,000 rand. Empilweni yami ngiyaqala ukweleta imali engaka ngazi. So manje uyayenza imali ku trading bese uthi uyayibeka noma ufuna ukwenza ukuthi ikhokhe seyiphelele noma seyiningi. Uyibeka imali uyiqumbesane bese wenza amaphutha khona uthi uya trader. Bese ugcine lo mali ihambile yonke. Leso sazelo sokuthi ngiyafuna ukukhokha kepha manje imali mekhona ufuna ukukhokha kancane ukuze ugcine usiqedile isikweletu wena uthi ufuna ukuyenza lento le ngemali eyisamba. uSathane akafuni ukwenza lokho wena ngoba ufuna usoleke. uSathane uhlala enyameni. Uyena lo kwenza ukuthi ube nongabaza ubone ukuthi hayi akufanele ngenze ngalendlela le. Akafuni ukuthi uzuqale ukunika lengqondo yokuthi ke fanele imali uyibeke izibe eningi ukuze ukwazi ukuthi ukhokhe kube kanye. So uma iBhayibheli lithi akungene lutho olungcolile yilokho engikwaziyo ukuthi mina ngiyasoleka phambi kaNkulunkulu. And loso sikweletu leso ngikhuluma kanje ngokuba ngiyazi ukuthi uJesu konke kwambuliwe phambi kwakhe. Ngokumethemba ngingezukuzithemba mina. Ngizokwazi ukuthi nginqobe ngegama lika Jesu Kristu futhi ngiyobuye uma uNkulunkulu evumile ngikuthule ubufakazi egameni lakhe ukuthi yena akahlulwa lutho. Kepha ngokufuna ukuzethemba uzibekele wena amacebo akho. uSathane ubeka isigubhekiso phambi kwakho ukuze wena uzoqhubeke ulokusoleka phambi kaNkulunkulu. Izinsuku ziyasondela angazi kuyofanele. So iyona into engafuni ukuthi nomunye umuntu azikhohlise athi ke hayi umuntu engimkweletayo ndobe ngimkhokhele. Uma ukweleta umuntu ikhona indlela yokuthi umkhokhele uhlukane nesikweletu. Ukuze wena uzoba msulwa phambi kaNkulunkulu. Uma kukhona umuntu omonile hamba ucela intethelelo noma wena ucela intethelelo loNkulunkulu. Uma kukhona umuntu omonile mthethelele manje usanesikhathi. Ngokuba uSathane ufuna ukuthi wena usoleke. Iyona ndlela leyo esibizelo ukuthi sigeze onembeza bethu ngokuthi siphele impilo yeqiniso nempilo yokuthula. So simele ukuthi senze ubulungiswa phambi kaNkulunkulu ngayo yonke indlela ukuze thina sikwazi ukuthi sithole nokuthethelela phambi kaNkulunkulu. Ukuze siphile impilo yobungcwele. Ngiphe kwincwadi yakhe uRomans chapter 2. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu noma ungubani owahlulelayo ngokuba ngalokho owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena. Ngiyabona ukuthi iBhayibheli alikhethi. Akufanele uzikhohlise uthi wena ungcono kunabanye abantu. Akufanele futhi uziphakamise uthi ungcono kunabanye abantu. Ngokuba ayikho neyodwa into efihlakele phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Ungakufihlela abantu basaba ukuthi ke uzotheleka ngehlazo. Kuyokusiza ngani ukusaba ukutheleka ngehlazo emhlabeni usazothelwa ngomlilo wasesihogweni. uJesu uzathi izifebe nabathelisi bentela bangena kuqala embusweni kaNkulunkulu.
Nalesikhathi abantu bezitshela ukuthi bona bangcono. Asikho isono esingcono kunesinye isono. Ukungalungi phambi kwaNkulunkulu kunesigwebo sakhona. Sizokwahlulelwa, uzokwahlulelwa ngokungalungi kwakho. Iyona kuphela into kunembeza wami engilahlayo. Iyona kuphela into engiyaziyo ukuthi ngizivumile zonke izono zami. Into engimele ilesikweletu. Engithi uNkulunkulu konke ngikubeke ezandleni zakho ngokuba ngenzile ngokuhlakanipha kwami ngafeyila. Mongifundela the Proverbs, incwadi yezaga, chapter 5 or chapter 3 from verse 5. Ngifuna ukukhombisa ukuthi ukuhlakanipha kwakho kuyaphela kuphelele emhlabeni. Incwadi izaga isahluko sesithathu ivesi lesihlanu. Uma ukuhlakanipha kwakho kuphelele emhlabeni ngokuba konke lokho uzitshela ukuthi uyakwazi awazi lutho uhambe kumnyameni. Mzukwane wazi uJesu uyobona ukuthi wena uyisoni kusukela eqaleni kuze kufike lesigaba okusona. Ukwamukela kwami uJesu ngimamukela uJesu ngokuba sengibona ukuthi mina ngizobhubha. Ngiyangena esibokweni. Umuntu wesifazane engangijola naye intombazane yaseCanada. Ngakhuleka safika kuBright kusemnandi. Kepha uthe uJesu mesezambula. Ngangiphethe iBhayibheli ngikhuleka. Sesinokuxabana njalo. Ngilale phansi alale embhedeni. Sihlezi sibanga izinto engaziqondi. Kepha ngalolu suku ngaba nokucasuka. Ngenxa yokuthi vele siphila impilo engalungile. Ngakhala izinyembezi ngacela kuJesu ukuthi mawukuthi lo muntu wesifazane kuyena kumele ngiphile naye ngoba vele sesonile silale ngaphandle komshado. Kufanele alungise uJesu. Akuphelanga ngisho isonto. Wafika evakashile. Theme evakashile. Ungifica ngifunda iBhayibheli. Ngiserious manje ngeBhayibheli angazi kwenzakalani. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Manje kuyena sengathi mina ngizenza ngcono kunaye. Ngalolu suku ngase ngimnike nering ukuthi ngiyamproposa bathi uproposer. Bathi abazali bakhe abaza ngaze ngimcele ngisho enkosini. Senza izinto ngokuphapha ngokuba sibona ku TV kuthiwa abantu bayaproposa. Into engekho registered. Kepha niyalalana ngaphandle komshado. Awulosuku ngakhuleka uNkulunkulu wayiphendula imithandazo. Wasihlukanisa nje kwaphela kanjalo, waphuma wahamba ngangaphinde ngambona. Ngasala ngaqhubeka nokuphilela inkosi. Ngokuba uNkulunkulu uthembakele. Kepha thina sifuna ukuthi sizihambele ngokuqonda kwethu. Sifune injabulo esikhashana bese silahlekelwa ukuphila okuphakade. Uma lithi iBhayibheli akukho noyedwa olungileyo. Akukho noyedwa olungileyo. Bathi ngolimi lwesintu bathi isaga sesintu. Akho soka elingenasici. Ungababona abantu behamba bebahla abanye beshumayela uzitshela ukuthi baphila kamnandi bangcwele. Wonke umuntu unesici. Ngeke futhi uzilandulele ukuthi wena ungcono kunobani. uJesu ekumele akwahlulele. Izwi lakhe ilona ekumele ligeze ukuze wena ube msulwa phambi kwamehlo kaNkulunkulu not phambi kwamehlo abantu. Uma wenzela abantu uzophela amandla. Ngokuba abantu abaneliseki namhlanje bafuna ubukeke kanje, kusasa bafuna ubukeke kanje. Mase ungasakwazi ukwenza konke lokho abakufunayo kubantu uphelelwa amandla. Kepha uma uhamba noJesu uthi ke ngisho abasha bayokuphela amandla. Amen. Kepha ke
bonke abahlala kuyena abalinde uyakubanika amandla amasha bayohamba baphile bathole amandla amasha bamile izimpiko njengezinkozi bandizele phezulu ngokuhlala kuJesu ulinde khona izwe likhuluma ukuphambene nalokhu wena okuphilelayo kuKristu ngokuba abamboni futhi abanalo ithemba kuyena ithemba labo lisenyameni wena ithemba lakho likuJesu cela amandla kuJesu uphelelwa ukholo cela amandla kuJesu zila ukudla ukhuleke ulahlekelwe umsebenzi cela amandla kuJesu cela ukubekezela kuJesu ungaphumi endleleni yakho yokukholwa ngokuba usaba abantu ukuthi bazothini uma ungesenayo imoto ungasenayo indlu ungasagqoki impahla ezithize cela amandla kuJesu anginamahloni nakancane ngoJesu Amen. angizenyezi nakancane ngevangeli Yes, Lord. Hallelujah. ngokuba lona lingikhiphile emanyaleni lazinika ukuphila Yes, Lord. angimbukeli futhi omunye umuntu phansi noma ngabe kuthiwa kuyisoni ngokuyiBhayibheli lithi akukho noyedwa olungileyo imlomo yabo ingcolile ngaphansi kwezindebe zabo kugcwele ubuthi bezinyoka imphimbo yabo ifana namathuna avulekile akekho ufuna uNkulunkulu bonke bazihambela indlela yabo sishumayela ivangeli ngokuba naku sesivumile izono zethu futhi namanje siyazivuma ukuthi singcolile phambi kwakho sifuna wena usigeze Jesus. Hallelujah. ekumethembeni kwethu sifuna yena kube uyena kuphela obonelela zonke izimo zethu ingakho ke ithi lencwadi Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. themba kuNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho abantu abaningi sebethembela kubafundisi ingakho bethanda izwasho bethatha izwasho beshisa izimpepho belanda izintambo befaka izintambo belanda amanzi kuthiwa bachele ngawo belanda ovaselina ngokuba yini ithemba labo alikho ezwini lisezintweni eziphathekayo ingakho abantu bethwele ngezingane zabo nangabafazi babo nangabazali babo ingakho abantu behlabela amadimoni ingakho abantu bedayisa ngemizimba ingakho abantu bedayisana bebulalana ngenxa yemali ingakho abantu bekoshisana emsebenzini ngokuba ithemba labo alikho kuJehova lisemsebenzini ukuthatha lo msebenzi wenza uNkulunkulu wakhe ingakho abantu beqamba amanga kuma interview ingakho abantu benthembisa izinto ezingekho ngoba nabo befuna babavotele angithi balandela nalesaka sesintu esithi ngesizulu intombi ayishelwa ngeqiniso ukuthi bathi amanga right kepha mzukwane kumbuleka iqiniso lesesisekelo samanga kuyakuphela ngaso ngokuba akukho kufihlakele phambi koNkulunkulu ungazilibazisi ungazikhohlisi zivume nje izono zakho ngokuba akekho ongcono ngisho umuntu angakuhleka akukhulume lokhu yavuma izono zakho kuJesu Hallelujah. Yes, Lord. vuma izono zakho phakathi kwabanye abazalwane abasemzimbeni kaKristu ngokweqiniso ukuvuma izono zakho kuya kukusindisa noma kuthiwa wonile akekho noyedwa ongathi yena ungcwele ngaphezulu kwabanye abantu uJesu kuphela ngoba ngisho umpostoli Paul wayezingela wayekhona mzukwane kubulawa uStefan wayefakaza ukuthi uStefan akafi kepha uNkulunkulu akamenzela ngomusa wamenzela umusa manje ke yini engakwenza ukuthi kube nzima wena ukuthi ukholwe ukhona ubufakazi obungaka eBhayibhelini kubantu ababeyizoni uDavide wabulalisa indoda empini yomuntu ngenxa ukuthi ufuna umfazi wayo waze wamithisa kepha wabuyela kuNkulunkulu
wazikhalela. uNkulunkulu wamthethelela. Nangu futhi uManase wayekhonza izithixo, enza ama-altare yonke indawo eziphakemeyo, ehlabela amadimoni. Kepha mzukwane uNkulunkulu emthathile wamusa ezweni la abathunjwa khona, wamkhumbula uNkulunkulu, wakhuleka umthandazo kaManase. uNkulunkulu wamthethelela. Asikho isono uma usivuma singeke sithethelelwe, as long as ungeke uzuphinde uyohlala esonweni. Amahubo No, ungali, ngifuna uhambe kule ncwadi yezakha. Asikho nesodwa isono esingethethelelwa uma usivuma ngenhliziyo yakho yonke, usishiye ngemuva. Ungalijaziswa intokozo yesikhashana. Banike. themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Unganciki. Sonke lesikhathi empilweni yami ngishawa yilokhu, ukuncika ekuqondeni kwami, ukuzethemba mina. Kwangishaya ngokuba uSathane befuna mina ngiphilele ukuzethemba mina. Njengoba namhlanje ngimi la, uJesu wangifundisa ukuthi yonke lento engenzayo yukufa. Ingakho iBhayibheli libalekile ukuthi ufunde ngokuba uholwa uMoya oNgcwele. Ungabi nezinto ozozikhetha. Ungaziboni ulungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu ngaphandle kokufakazelwa iBhayibheli. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uzona zonke izindlela ozihambayo, mazise uNkulunkulu. Kusho ukuthi ke mazise zonke izindlela zakho. Mazi kuzona zonke izindlela, uncike kuyena, abe yimgogodla wakho wokumisa, abe yithunzi lakho, abe umholi wakho, abe udondolo lwakho uJesu, ukuze wena uphilele yena. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Yonke ke indlela oyihambayo uNkulunkulu uyakuyiqondisa ngokuthatha ithemba lakho ulibeke kuyena. Ungalibeki kuma wakho, ungalibeki kubaba wakho, ungalibeki kumkhulu wakho, ungalibeki kumfundisi wakho. Libeke uNkulunkulu. Beka ithemba lakho. Izinkinga zakho azaziwe umfundisi wakho, zaziwe uNkulunkulu. Umfundisi wakho ufuneka ukukhombise indlela yokufinyelela uNkulunkulu. Amen. Iyona nto esibizele kuyona leyo kuphela ukuthi thina sifinyelele kuNkulunkulu. Ngiphe Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. ungazitsheli ukuthi uhlakaniphile. Empilweni yami ngibulawe ukuzibuka ngizibona ngihlakaniphile. Kepha ngoJesu ngakwazi ukuthi nginqobeke. Amen. Ehlakanipheni kwami ngase ngibona ukuthi uJesu ohlakaniphe ngaphezulu kwami. Ungukukhanya, ngathatha zonke izinkinga zami ngazibeka kuyena. Khona ke sengikholwa benginongabaza endleleni, kepha uNkulunkulu ngokuba ngifuna yena ngenhliziyo yami yonke wazambula kumina. Ngingaqondi. Akekho noyedwa umuntu ongathi uyena onginika uJesu. uJesu ngimnike uyena uqobo lwakhe. Hallelujah. Yes, Lord. Mesabe uJehova. Mesabe uJehova. Udede ebubini. Izindaba bese uyaqhelelana nokubi. Mesabe uJehova. Uhlukane nakho konke uJesu athi yahlukana nakho. Uma umuntu wesifazane ufaka amabhlukwe ayeke. Uma umuntu wesifazane uwenza izinzipho uyeke. Uma umuntu wesifazane wenza izinwele uyeke. Uma umuntu wesifazane ugunda uyeke. Uma uyindoda unezinwele ezinde ezishaye phansi. Uma ujola shiya. Uma udaka utshwala uphila otshwaleni yeka.
Uma ke uyindoda kaNkulunkulu, umzimba wakho ithempeli kaNkulunkulu, ngeke uhambe uveze umzimba wakho emgaqweni. Izikhindi uyaziyeka, amavesi uyawayeka. Ungagqoka endlini yakho ungabukwa umuntu, kepha mase uphumela ngaphandle kufanele ugqoke ngendlela ehloniphekile. Akho umuntu wesifazane ofaka ama-stomach out osindisiwe. Akho umuntu obhema ugwayi, akho nsango. Akho kudaya izinwele, akho kufaka ama-gold teeth nama-gold canes nobucwebe. Nama-perfume lawo abizayo uyawayiyeka. Ukuba yini anemimoya yokuyenga abanye abantu kuba banake wena. Ngisho amadoda ashadile agcine seloyo ehogelana nawe esecabanga ngawe ngenxa lelisa yamakho wafakayo. Ngakho ke siyakhuzwa sonke ngeBhayibheli. Hlukana nobubi, phuma ebubini. Unomuntu omzondayo, hamba omthethelela. Funda ukuthethelela. Ngoba uma wena ufuna ukuthethelelwa uNkulunkulu kepha ungathetheleli noyedwa umuntu, ngeke uzokuthethelelwa. Nabantu bakweletayo hamba bakhokhela. Uma unendlela yokuthi ube nayo imali. Ningabi nacala lani nakubani. Ungabi nalo icala noma ngabe elani nakubani umuntu. Futhi uyabona indaba ukuthi akufanele sisoleke phambi kwabanye abantu nakuNkulunkulu. Simele ukuthi siphile impilo yokuthula nabo bonke abantu. Incwadi kwabaseRoma isahluko 13 verse 8. Isono siyathethelelwa uma uzosiyeka. Sonke isono siyakuthethelelwa uma uzosiyeka usivume. So uma waya ufuna indlela yokuthethelelwa, uthini uPetru kwincwadi yezenzo sahluko 2 verse 38. Uma ufuna indlela yokuthethelelwa, uPetru wayesethi phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Yilowo nalowo fanele abhabhadiswe. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Fanele uphenduke. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Ukuze ke ukwazi ukuthethelelwa izono fanele uphenduke. Ingakho sikutshela iqiniso. Ingakho sithula nalobufakazi. Ukuze ngikwazi ukuthi ngikukhombise ukuthi ayikho into edlula ukuzithoba phambi kukaNkulunkulu. Uyeke ukuzikhukhumeza nokuzitshela nokuzibuka ngazi ukuthi ungcono kunabanye abantu. Zithobe ngaphansi kwesandla sakhe. Uphenduke kukho konke okwenzayo okubi. Ukuba konke lokho okuthwele ngenhliziyo okubi uza kukumangalela. USathane ukubekele kona loso sikhathi sokugcina ukuthi mase kufika isikhathi sokwahlulelwa, wahlulelwe ngawo wonke lo mthwalo owuthwele kunembeza wakho. So uma ulizwa lelizwi ungaqinisi inhliziyo yakho, phenduka. Wamkele uJesu, uthethelelwe izono zakho ukuze ungene ebungcweleni ngendlela uNkulunkulu afuna ungene ngayo. Uma ungamthembi uNkulunkulu uzoqhubeka uzithembe wena, khona uthi uyasindiswa noma usindisiwe. Kepha uma umthemba uNkulunkulu uzohlala kwinsindiso. Uma emsebenzini wakho bethi gqoka amabhlukwe, ngeke uzuvume ukuba uhlonipha uNkulunkulu. Ngakho ke phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu ongumsindisi wethu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Ubungcwele ubunikwa mase uphendukile ezonweni zakho. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Ngakho kuthiwa qala phenduka mase uyabhabhatiswa. Funa ungene ngaphansi kwamanzi ugezwe konke lokungcola okudlule kukona. Bese ke wena wamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele. Ukuba isithembiso sokuthi ubungcwele uza kukunikwa. Kepha nansi indlela idlula ekuphendukeni emanzini egameni likaJesu Kristu. Bese uyayiphila impilo yobungcwele ukuze uthethelelwe zonke izono zakho. Ukuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, Zisindise
zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindise. Jesus. Ngakho ke uma sofuna ukubhabhadiswa noma ukuthethelela izono zakho bese uphenduka egameni lika Jesu Kristu uze kuyena azokuhlanza konke ukungcola okwenzile nokwenzayo egameni lika Jesu Kristu ukuze wamukeliswe isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Bese usithinta kule namba uyibonayo ku screen noma ke bese usithinta kule email address oyibonayo ukuze ukwazi ukuthi ugcine ungenile emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Sithi namanje uNkulunkulu aniphe umusa nethethelelo ngalesikhathi sikufuna sikwazi ukufinyelela ekungcweleni ngendlela efanele ngokupheleleyo ukuze ke sisindiswe ngendlela uNkulunkulu afuna sisindiswe ngawo. Sithi uNkulunkulu aqhubeka kanigcine aphinde futhi anilonde ananisele umusa egameni likaJesu Kristu manje naphakade. Amen. Cela sifale umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, siyabonga Nkosi uJesu izwi lakho elingumlilo ovuthayo Nkosi uJesu. Siyacela ukuba lishise limbule Nkosi konke ubumnyama ucashile kwimidlinzo yethu Nkosi einhlizweni zethu lapho khona Nkosi simangaleleka isitha uSathane ongumangalelo wabazalwane esimangalela ngokuhamba ngokungathembeki phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ungahambi ngokuhlakanipha kwenyama yethu kodwa sigcine Nkosi imiyalelo yakho, sikufune Jehova sikwazise konke Nkosi indlela zethu esihamba ngazo nesiphila zethu, singathembi Nkosi emandleni ethu, singathembi abanye abantu kepha kukho konke Nkosi uJesu Kristu ngokuba wena uyinkosi nomsindisi ngubaba wethu osezulwini. Sinikele kuwe Nkosi yonke imithwalo yethu ngokuba ijoka lakho lilula. Siyacela Nkosi uJesu Kristu lapho esihambe khona ngokungathembeki, siyacela uzembule einhlizweni zethu, sivume Nkosi ukonakala kwenyama yethu, sivume ukonakala kwemoya yethu lapho Nkosi sithukise ivangeli lakho, nalapho Nkosi sithembe thina sangathemba izwi lakho, sangathemba wena njengenkosi nomsindisi. Zembule Nkosi uJesu Kristu kuzo zonke inhliziyo nemoya yethu Nkosi masilalele lapho sesilalele lentshumayelo. Zimbule empilweni zethu Nkosi uJesu Kristu, usehlise sidede ububini, sizisole phambi kobuso bakho, sivume izono nokonakala kwenye nokungcola kwemphefumulo yethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyacela Nkosi intando yakho yenziwe ngoba wena uzile Nkosi ukuba singashabalali kepha kukho konke sibe namehlo Nkosi okubona emoyeni, siqaphele Nkosi isitha sethu Sathane ongummangalelo wabazalwane. Siyacela Nkosi ukumelana naye, sigxilile kuwe Nkosi uJesu Kristu, sihlezi edwaleni elinguwe Kristu Jesu, wena njengenkosi nomsindisi. Kuba udumo nenkazimulo kuNkulunkulu wethu yena osilungisile wasikhetha Nkosi, hayi ngoba singcwele, hayi ngoba silungile kepha ngenxa yomusa nesithembiso athembisa ngayo Nkosi ubaba uAbraham no Isaac Nkosi no Jacobe uIsrayeli. Siyacela Nkosi ukuba sigcine imiyalelo yakho, singabi ngabahlakaniphileyo ngokwenyama, sibe silutheka kepha ngamandla kaMoya Oyingcwele. Moya Oyingcwele siyazisola, siyacela usilungise, usimbule Nkosi ubunqunu nokungcola kwethu ngoba Nkosi isono sisenza singcole sibe nqunu phambi kobuso bakho. Kuba udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini. Siyabonga Nkosi ukuthi uphinde wasiveza Nkosi, wasiveza ukuba sihambe ngendlela elungileyo phambi kobuso bakho. Uphinde wazembula Nkosi ukuba sihambe ngokuthembeka nangokusaba, sigcine Nkosi sidede bubini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Kuye uNkulunkulu onokwazi yedwa, akube kuye inkazimulo ngoJesu Kristu kube phakade. Amen.